Litsho elo gritsho selusazi sifike sagaleleka singumthombo phala phambili i-ekhaya jikelele nkqonkqo kumakhaya ngamakhaya kwiindawo ngeendawo enisibukele kuzo siyankqonkqoza sivuleleni siphothuleke sivule ngoku ke thathela ucephu lithembileyo kuba kaloku siza kuphakela zitshisa ezanamhlanje kuvimba ke ongakulindela namhlanje sikuphathele kaloku mbukeli umba wengqawule ongakulindela kaloku kaoscar pistorius kuninzi mbukeli umphathiswa wombane uthi ke oomasipala abatyala uescom bayayisebenzisa okanye bayisebenzisa nzima kakhulu le nkampani iyaqhuba imizamo yokuqonda kaloku umlo emiddle east ukuva banzi qiniseka mbukeli nje uthe nqa ingqakumba zamehlo usibukele apha ekhaya jikelele ndim lo ke ukholosa kalubisi umadlongothi ndihamba naye umamtshali molo madlongothi Molo, mhlobo wam. sibingelele futhi nakumbukeli olwesibili ke usuku namhlanje lisombulukile isonto bayabingelela bethuli bengqayizivele yohlelo eyohlala njalo isemlandweni ngokuba uhlelo lokuqala ngqa lwesidlo sasekuseni ukusakazwa ngesinguni kuphela igama lami ngunoxolo wakwamwali intokazi yasemantshelani le phansi olundi sikuphathela ke izindaba ezemidlalo umhlahlo wesimo sezulu kanye nokunye okuningi wembukeli ziyavulwa ke iy'kole namhlanje ngimzwile komunye sekhala ethi ish imali kamalume kusho ukuthi ngayibeka ngenhliziyo ah iyafuneka-ke kodwa namhlanje today is the day umbukeli ke igama lesiteshi lihayi kanti sikhona-ke naku-sabc plus okwakho nje okumele ukwenze ukuthi ufake i-app uyidownloade i-app ye-sabc plus efonini yakho bese-ke hhayi emva kwalokho-ke izobe-ke seyikhala siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi lapha ekhaya jikelele njengenjalo umbukeli njengoba siqala-ke ihora lethu lokuqala ake siliqale ngokubheka ihamba phambili Inkantolo yomthethosisekelo ithi lo wayengumsubathi owake wabuya nendondo kuma-Olimpiki u-Oscar Pistorius kwakumfanele ukuthi anikezwe ushwele ngoNdasa. That figure is increasing. At last count, year to date, the increase was. Umphathisa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi amatyala ka-Eskom ngumngeni omkhulu kwindlela le nkampani esebenza ngayo. Unozinti weBafana Bafana uthi iqembu lesizwe kumele liqhubeke nomgqigqo walo kuze kufike umqhudelwano wendebe yezwekazi i-Afrika. Sawubona mbukelo omuhle noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho lalela ekhaya jikelele ikhaya lemfudumalo siyakwemukela ngeyifudumele izandla bize ex yakho induna umthakathi wangakini ikhansela nenkosi ungababiza besondele bengaphuthelwa umsombuluko kuya kulesihlanu ubatshele bezobukela indaba eyinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze ezemidlalo ezokungcebeleka nesimo sezulu asambeki Inkantolo yomthethosisekelo isicacisile ukuthi u-Oscar Pistorius obhadle ejele kwakumfanele ukuthola ushwele ngoNdasa nonyaka. Bekusamabombo enkantolo yomthethosisekelo ngenhloso yokuthola incazelo mayelana nezimfanelo zokukhululwa ngoshwele. Emaphepheni afakwe phambi kwale nkantolo uPistorius ufuna ukuyifikela mathupha okuyinto ayivunyelwe ukuba yenze ukuze acaciseleke ngomyalelo wenkantolo yokudluliswa kwamacala eyawukhipha ngoLwezi ngo-2017 ngenkathi imgweba iminyaka eyi-13 nenyanga eyinhlanu. Lana kwakunyuswa isigwebo sakhe seminyaka eyisithupha ayesinikezwe ngo-2016. Isigwebo esakhishwa yinkantolo yokudluliswa kwamacala saveza ukuthi uPistorius useyihlalile iminyaka yakhe ejele. Nokho amaphepha aveza ukuthi ngoNdasa nonyaka le nkantolo yokudluliswa kwamacala yakhipha umbiko ngaphambi kokuba kulalelwe isicelo sakhe soshwele. Lo mbiko uveza ukuthi ukuqala kwesigwebo sakhe kwaba mhla zingama-24 kuLwezi ngo-2017. UPistorius uveze emaphepheni ukuthi le ndlela yokuxhumana ilungile. Njengamanje uPistorius usesejele ngecala lokubulala intombi yakhe uReeva Steenkamp ngo-2013. Kusenjalo, uMnyango wezokuHlunyeleliswa kweziMilo uthi usawubhekisisa lo myalelo futhi ngokuhamba kwesikhathi uzosho ngenqubekela phambili. Correctional Services has received an order from the Constitutional Court on the proper interpretation of the Supreme Court of Appeals judgment delivered on the 24th of November 2017. Briefly, the matter relates to the sentence that was given to inmate Oscar Pistorius its effective date, and the impact on the calculation of the minimum detention period. As a department, we are studying the order and shall in due course pronounce ourselves on the way forward. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa ubeke kwacaca ukuba amatyala ka-Eskom kamasipala asengumcelimngeni omkhulu ekusebenzeni kakuhle kwale nkampani. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Ramokgopa uthi izikweletu zomasipala abahlukene zinomthelela ekutheni i-Eskom ingakwazi ukusebenza ngendlela efanele. We know as I sit here that the municipalities are owing Eskom upwards of 64 billion rands, and that figure is increasing. At last count, year to date, the increase was over 4 billion rands, and there's no sign of that increase abating anytime soon. URamokgopa wengeze ngokuthi okunye kuwumthelela omubi ukusetshenziswa kogesi oxhunywe ngokungemthetho. This is placing significant strain, issues of illegal connection, and that's why it's important that in the quest to address this situation of the energy ecosystem in the country, we should also pay significant attention on the areas of illegal connection. Uphinde wathi umthamo wogesi usungcono kakhulu. The net is that the grid is healthier by about 5,000 megawatts. So that's important. That's a significant measure of the progress that we're making. And of course, we're able to realize those benefits in relation to the number of hours that the lights are on. I-Eskom izoqhubeka nokusebenzisa isigaba sesine sohlelo lokucisha konga ugesi kuleli sonto. Izwe iGibhithe lizama ukunqanda ukubhebhetheka kwempi ephakathi kwamasosha asePalestina abizwa ngeHamas kanye nezwe lakwa-Israel njengoba isimo siya ngokushuba kulamazwe ase-Middle East. Iy'nkampani zamabhanoyi ey'ningana-ke embukeli nazo sezikumisile ukusebenza kwey'ndiza elizilibhekise eTel Aviv. Kanti-ke kutholwe ney'dumbu ey'ngama-206 okukholakala ukuthi-ke ngazaba bethameleke idili lomculi kwa-Israel ebelisingethwe khona le kwa-Israyeli. I kindly ask everyone who is able to now stand and observe a moment of silence. IMelika ibambe umzuzu wokuthula emkhandlwini wamalungelo wabantu wenhlangano yezizwe njengoba luqhubeka nokushuba udlame phakathi kwePalestina nelakwa-Israel emva kokuthi amasosha wombutho iHamas egasele eGaza abulala inqwaba yabantu abanye bathunjwa. I've ordered an extensive mobilization of reserves and that we return fire of a magnitude that the enemy has not known. The enemy will pay an unprecedented price. In the meantime, I call on the citizens of Israel to strictly adhere to the directives of the army and Home Front Command. We are at war and we will win it. Kube nemibhikisho eminingana eMelika kanye naseMiddle East ngenhloso yokweseka izwe lasePalestina. The reality is that 75 years of occupation, of colonization, of ethnic cleansing, and the will of the Palestinian people hasn't been broken. The Israelis have tried everything to break the will of the Palestinian people, to subjugate them to colonial rule by the Israelis, and our people refuse to back down. Kusenjalo unobhala jikelele wenhlangano yezizwe u-Antonio Guterres uthi siyakhathaza isibalo sabantu abakhahlamezekayo wanxusa ukuthi luphele lolu dlame. I recognize the legitimate grievances of the Palestinian people. But nothing can justify these acts of terror and the killing, maiming, and abduction of civilians. I reiterate my call to immediately cease these attacks and release all hostages. Kusenjalo izinhloko zombuso ezahlukene zibe nezingxoxo zokugqugquzela ukuthula kanye nokuvikelwa kwabantu nhlangothi zombili kulamazwe. Uthi baphila ubomi bentshontsho umfundisi owazibonela ngawakhe ngethuba amadoda angaziwayo ehlasela ibandla ebulala umfundisi uDwayne Gordon. Lezi mbobo zezinhlamvu zesibhamu ziyisikhumbuzo esibuhlungu kubazalwane ababone elikhulu lapha ngolwesihlanu olwedlule kusihlwa ugasela izelelisi. Namanje abaholi bebandla banovalo ngokukhuluma baphumele obala ngenxa yokwesabela ukuthi kungenzeka babeke impilo yabo engcupheni. I think we have to get over the trauma right now because we are hurt, we are distraught, we are confused, we are angry. I'm one of the guys, I'm personally, I'm angry at this event. for what happened, for these guys to come and shoot inside of a place of worship. We want to bow before heaven and we want to give the worship. Ababhishobhi bebandla bephuke umoya ngokubulawa kukamfundisi uDwayne Gordon obemenywe njengesikhulumi sosuku enkonzweni. Bakholelwa ukuthi behlulekile ukumvikela. He didn't even finish his greeting when these gunmen came in, and then they shot directly at the camera because we were on a live feed on Facebook Live. And then I think all of us went down. They commanded us to go down, and then we went down. But the prophet was looking directly at the guy that was standing in front. So when the guy saw him looking at him, that is when he lifted his gun and shot the prophet. Amalungu ebandla ahlanganyele ndawonye ukuzokwesekana nokuthandazela ukucela amandla avela ezulwini. Banovalo ngokuthi lo mkhuba wobugebengu emasontweni uzokwanda uma amaphoyisa ehluleka ukubopha ngokushesha abenzi bokubi. Isikhwama esibhekele ukunxephezela abalimale ey'ngozini zomgwaqo i-Road Accident Fund sethule indlela entsha yokusebenza ezophuthumisa-ke ukufakwa kwey'celo zokuhlinzekwa ngenxephezelo njengoba phela bezomthetho sebesebenzisa lesi sikhwama ukuyithuthukisa kwezemali. Ngalesixazululo esisha i-Road Accident Fund isidale amathuba emisebenzi evile 350. Lesikhungo sithi lesixazululo esibizwa nge-CRM sizokwenza kube lula ukuthi izisulu zezingozi zomgwaqo zifake izicelo ngo-WhatsApp noma ngokushaya ucingo kwazise njengamanje zithembele kwabezomthetho. Every one of South Africans who wants to know about the claim and the claims process can come through to this number. For us, it's very important that we do that. We've got 300 people sitting there waiting for this call. So it's something big for the Road Accident Fund to be more responsive to what the claimants have been asking for. ULitswalo uthi bekuvame ukuthatha iminyaka elinganiselwa kwemine ukuphothula izicelo kepha ngosizo lwe-CRM sekuzothatha izinsuku eziyi-120. Most of our people never knew what was paid to them, and the lawyers were taking all that money. They also don't know even if it was paid. Sometimes it's paid 2 years ago, and the claimant does not even know. So this is very important. The claimants have been and will continue to be the lifeblood of the Road Accident Fund, and the fund has declared, as it has been said, 2023 as the year of the claimant. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Inkundla yomgaqo siseko iye yacacisa ukuba uOscar Pistorius ebekufanele uba anikwe ingqwalasela ngenqawule kaMarch ka-2023. Oku kuza emva kokuba uPistorius esandula kubuyela kwinkundla ephakamileyo kwiphulo lokugqibela lokutolikwa okuchanelekileyo kokufanela kwakhe ukuba anikwe ingqawule. UPistorius ufune ukufikelela ngqo kumaphepha afakwe phambi kwenkundla ephakamileyo nokuthe kwavunyelwa ukuze kubekho ingcaciso ngomyalelo wenkundla ephakamileyo yezibheno kaNovemba ka-2017 neyamgweba iminyaka eli-13 kunye neenyanga ezintlanu ethothoza eziseleni. Lochatha ke kwisigwebo seminyaka emithandathu awasinikwa sona ngo-2016. Ukuthetha banzi ke ngalo mba siza kuthetha nengcali yezomthetho uMelusi Xulu ophuma phaa kwiDonda Attorneys. Xulu, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngibingelele kuso isikholosa, ngibingelele kubabukele emakhaya. Okokuqala nje khawunceda usixelele ukuba ngubani ekufanele afumane ingqawule iparole kwaye ke zeziphi iimeko eziqhelekileyo zokunikezwa kwengqawule. Okay, uma uya ku section 73 subsection 6 paragraph A we Correctional Services Act ka-1998, uthi uma usuhlale uhalf wesigwebo sakho, unalo ilungelo lokuthi uthole iparole. Uyayi-applyela, usho ukuthi hayi, mhlawumbe uma ukubona ukuthi uyiphethe kahle, bese-ke ibhodi iyahlala, i-parole board ibone ukuthi ungayithola yini. Okubalekile ukuthi kumele kube ukuthi uhalf wesigwebo sakho usuhlalile. Ingakho-ke manje no-Oscar ubesebheka ukuthi phela ngathi uhalf usewuhlalile, kodwa manje kunokudideka ukuthi uqale nini ukuhlala isigwebo sakhe, phakathi ukuthi uhlale ngo-2016 noma ngo-2017 kaNovember. Indida ibe lapho. Ungathi, mnumzana uMelusi, uOscar Pistorius kweli tyala ingaba wayefanelekile ngokwenene ngahlobo lwini xa ungawuchazela umbukeli? Ya, angithi indaba iqala la. Ngo-2016 uJudge Masipa wamnika isigwebo sokuthi umgweba umgwebela umlahla ngecala le-culpable homicide, ngamanye amazwi ukubulala ngephutha, hhayi ngenhloso. So kwaku-2016, waseyagwetshwa-ke, wahlala. Uma isiphikisa abashushisi isinqumo sikajaji ngo-2017 November, kwase kuthiwa hhayi, kumele agwetshwele ukubulala, hhayi ukubulala ngephutha, okuyi-culpable homicide. Kwase kuthiwa hayi, uzo usegwetshwe iminyaka eyi-13. Now umbuzo usuthi uqale nini-ke ukuhlala isigwebo sakhe ukuze kubonakale ukuthi usehlala uhafu? I-SCA iqale yathi uqale ngo-2016 ngenkathi egwetshelwa i-culpable homicide noma ukubulala ngephutha, kanti yena iphinde futhi yathi hayi, iqale ngo-2017 ngenkathi egwetshelwa ukubulala. Kwaba nokudideka-ke lapho. So manje imithethosisekelo usithi hhayi, uqale ngo-2016, hhayi ngo-2017, okwenza ukuthi akwazi ukuthola i-parole ngobani? Ngo-March 2023, hhayi ngo-August, which is August next year. So usezokwazi ukuthi i-Correctional Services ihlale phansi, njengoba besisho isikhulumi sabo ubaba Singabakho Nxumalo, ukuthi hayi, bazohlala bebuke ukuthi isinqumo semthethosisekelo inkantolo sithini, bese babenza isinqumo-ke. Engicabanga ukuthi ngeke kuphele lo nyaka engayitholanga i-parole. Kuba kaloku kuyajonga nge-21 kaMatshi beseyisevile iparole yakhe, singatsho sithi half yayo. Kwakutheni ukuze anganikwa ingqawule ngoMatshi? Ingaba yayiphi ingxaki? Ingxaki noma inkinga iyo leyo ukuthi uma kuwukuthi i-Supreme Court of Appeal eseBloemfontein ididekile, mhlawumbe kube nokudideka ukuthi bathi uqale ngo-2017 ukuhlala isigwebo sakhe lesi se-SMT, kuchaza ukuthi-ke kuzomele akhishwe ngo-2024 ka-August, not ulokhuzana u-2016, u-20 2023 March, sorry. Kodwa kube kuthiwa ba ba abadidekanga, bathi hayi, uqale ngo-2016 ukuhlala isigwebo sakhe ngenkathi egwetshelwe i-culpable homicide, bekuzoba lula. So kube nalokho kudideka, yingakho ne-Correctional Services enkantolo ayisiphikisanga isinqumo, ngoba babonile ukuthi hayi, kube nokudideka okukhona, ba-accept ukuthi uqale ngo-2016. Kuchaza ukuthini-ke lokhu sisikholoso? Kuchaza ukuthi uma uzogwetshelwa icala elithile, lese uzogwetshelwa ngo-2023, bese u-NPA nabashushisi besiphikise lesinqumo senkantolo, bethi hayi, bekumele ugwetshelwe icase eserious kunaleyo igwetshelwe, mhlawumbe bese ugwetshwa ngo-2024, ukuqala kwakho ukuhlala isigwebo u-2023, not u-2024, ngoba uzobe ungaphakathi sonke isikhathi. Ingakho bekungekho ubulungisa ukuthi kuthiwe uqale ngo-2017 Oscar, ebe ngo-2016 already wasegwetshele i-culpable homicide. Sekumalunga ngoku nenyanga ezintandathu ngoku kusukela kwinyanga kaMarch, njengoko uye wachaza. Ingaba mhlawumbe angagoduswa phambi kweChristmas? Ngiyacabanga ukuthi ngeke kuthathe isikhathi eside, ngoba ngisho nje ukuthi i-Correctional Services ayisiphikisanga isinqumo enkantolo. Ngicabanga ukuthi kuzobazokwenza ubulungiswa ukuthi mhlambe emva kwenyanga, nakhona kuyisikhashana eside, bazobe sebehlale babuka kahle ne-parole board ukuthi isinqumo sizothini, ngoba-ke sikhumbule ukuthi inkantolo yomthethosisekelo iyona nkantolo ephezulu, eyona esekugcineni. Uma sisikhiphile isinqumo, ake angisho ukuthi ngifuna ukuthi nje isinqumo esesikhishwe umthethosisekelo sobe sekuyisinqumo sokugcina, angiboni ukuthi bazosiphikisa. Inokuba mhlambe yintoni imiqathango yakhe xa inokuthi mhlawumbe anikwe ingqawule lisebe lenkonzo zoluleko? Ngicela ukuphinda. Ingaba ngeyiphi mhlawumbe imiqathango efuneke ayilandele uba ngaba mhlawumbe anganikezwa iparole lisebo lenkonzo zoluleko? Okay, uma uku-parole uzongena under into esithi i-correctional services, correctional supervision, sorry. Lapho ke kumele uyiphathe kahle, akumele ube nama weapons ozowaphatha. Okunye futhi, akumele Uyithole mhlawumbe usuwenza amanye amacala. So nje kumele uyiphathe kahle ngendlela e-right. Uma kwenzeka ukuthi hey, awuyisayiphathanga kahle, kuba khona imibandela ongayilandeli, uzoyithola usubuyela phakathi-ke futhi sebekuthatha. So kumele uyiphathe kahle, kunendawo ongamele uye kuzona, then kuzomele ureporte futhi. Kuyakhetha ukuthi uzoreporta kangaki mhlawumbe ngenyanga kubona abaphathi baka-correctional services, ukuze kubona ukuthi usayiphethe kahle. So ngathini ukuthi akufani nokuthi ugwetshelwe ngaphandle, yabo, until iziphelele iparole yakho, bese-ke usuyaqhubeka uyakhuleka. Into ethi ayifani masoqhathanisa nokwaba uMsholozi, noma bekuyi-medical parole, kodwa ubethe engaphandle kwi-medical parole, bekukhona imibandela bekumele ayilandele. Ithe isiphela-ke iparole, ubesekhululekile-ke, sekwazi ukuya noma yikuphi. Uthe xa ephendula uSingabakho Nxumalo, waphendula ngecalculation ye-detention period. Ingaba mhlambe ungathi yinto eqhelekileyo kwintilongo zalapha eMzantsi Afrika, apho mhlambe abaphuli mthetho banikezwe ingqawule kwangethuba okanye banikezwe iparole kwangethuba? Ya, angithi into ebalekile ngokugwetshwa, bathi ngesilungu i-rehabilitation, ukuthi kulungiswe isimilo sakho, ukwazi ukuthi ufunde, unikwe elinye ithuba. Ingakho uma uya kukhona ijele eliseMpangeni kuthiwa iqala kabusha, you are given a second chance. So into ejwayelekile vele ukuthi uma ukade ugwetshiwe, uma ukuthi uyiphethe kahle, unike i-second chance. So bonke abantu banayo leyo right leyo, akusiyo into yokuthi ingoba ku-Oscar Pistorius. Wonke umuntu unalo lelo lungelo. So uma uyiphethe kahle kade ugwetshiwe, you have a right to i-parole. Mnumzana uMelusi, masibambe ngazibini ngexesha lakho ngale ntseni. Sibonga kakhulu, nibe nosuku oluhle. Lowo mbukeli besithetha naye ibinguMelusi Xulu osuka phaa kwiDonda Attorneys, ebesicacisela ke ngokufaneleka kwengqawule ka-Oscar Pistorius. Inkundla yomgaqoseko yagweba ngelithi uvumelekile ukuba anike ingqawule ngoMarch. Masithi qhwike evenkileni, ungayindawo, sabukele ekhaya jikelele. Usahlezi nathi lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu umbukeli nathi ukuthi sihlale kanye nawe. Njengamanje ake singene ey'ndabeni zezemidlalo. Ukapteni weBafana Bafana uRonwen Williams uthi njengeqembu kufanele ukuthi baqinisekise ukuthi babamba umgqigqo wabo kubhekwe emqhudelwaneni wamazwe ase-Afrika i-AFCON ozoba ngoMasingana. Isihlabani-ke somgadli uPercy Tau, umbukeli, usehoxile ethimbeni labadlali abazodlala imidlalo yokuncweka nelaseSwatini kanjalo-ke ne-Ivory Coast, ney'tobha ezimbili okuwuThapelo Morena no-Innocent Maela, ngokunjalo nomdlali oyibamba esiswini uBathusi Aubaas. Sekukhona abadlali beBafana Bafana abangeke besayidlala imidlalo emibili yomngane ezayo. Kulabadlali kubalwa kubo uPercy Tau ohoxiswe yizathu ey'thinta umndeni wakhe, kube nguThapelo Morena, u-Innocent Maela kanye noBathusi Aubaas. Then there is a case of Percy Tau, so I had contact with Percy last week. For family reasons, he like not to be here with us. Abadlali banxusa ukuthi kungabi nezinguquko kuze kufike lo mqhudelwano we-AFCON. Emidlalweni emibili yomngane idlale ngenyanga edlule, iBafana Bafana idlale ngokulingana neNamibia ngaphambi kokuthi iguqise iDemocratic Republic of Congo ngegoli elilodwa eqandeni. The coach made mention that we need to build some consistency into the team. Last year there was a lot of win one, then lose, and then draw, and I feel the last year, we've been consistent where we've won a lot of games. We haven't lost any, so that's a positive. That shows that there's growth. Kapteni uBafana Bafana uthi sebebheke ukuthi ziqhathwe kuwe AFCON. It's not going to be easy. I mean, all the countries who qualified is, they're there for a reason. It shows that they are good. They are obviously quality, and it's going to be tough. So we need to be mentally prepared. Umdlalo wokuqala womngane neSwatini uzodlalelwa enkundleni yeFNB ngolwesihlanu kusihlwa, kanti lo mdlalo uzoqala ngelesithupha ihora. Kusenjalo, ngomgqibelo kuleli lizobe selibhekisa amabombe ezweni elizosingatha we-AFCON ngonyaka ozayo. Ibhodi elawula ibhola ekhatywayo yaseYurophu i-UEFA ihlehlise yonke imidlalo ibicwangciselwe ilizwe laseSirayeli kwezi veki zimbalwa zizayo ngenxa yongquzulwano oluqhubekayo kweli lizwe. Esi sibhengezo siza nanjengoko umlo uqhubeka emva kokuba amaqela eHamas ephule umda ukusuka eGaza kuhlaselo olungazange lubonwe ngaphambili kule mpelaveki sisuka kuyo. Okwamanje ke mbukela ke sinje ke qu ngapha ngaseyitolo ungalingikhathazeke siyabuya nje emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi ahlanzekile ilungelo elishicilelwe kumthethosisekelo waseNingizimu Afrika futhi eliyisisekelo sempilo yomuntu. Ngeshwa-ke zikhombisa ukwanda iziwombe lapho umphakathi uyithola khona usuchitha isikhathi esingaphezu kwesonto ungahlinzekwa ngamanzi. Ezinye zezimbangela ukuthi ingqalasizinda yamanzi iyayekelelwa nje ingalungiswa. Kunjalo nje nakomasipala kabahola bayehluleka noma abaholi bayehluleka ukuphatha izinqumo eziphusile. Umbuzo ke mbukeli uthi engabe ukungahlinzekwa komphakathi ngamanzi kuzogcina nakho sekuyinkinga efuze eyohlelo lokucisha ngogesi. Ukuphendula ke lo mbuzo nokuqonda nje kabanzi ngale nkinga sixhumana ke nephini likaNgqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko umhlonishwa uDavid Mahlobo. Mhlonishwa uMahlobo, sikubingelele lapha ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngokuthi ube nathi lapha ohlelweni. Asibonga kakhulu sisi Nonkululeko, sibonge kakhulu nakubo bonke abasibukele manje ekuseni lapho uhlelo lakho lihamba lufinyelele khona kuzo zonke izindawo. Kubonga thina ngesikhathi sisakho mhlonishwa. Ngiyakholwa ke Mahlobo ukuthi hayi asilalanga nje savuka sayithola sesibhekene nalenkinga yamanzi. Ibekuyinkinga nje bilokho isicathamela kancane kancane. Engabe sifike kanjani kulesi simo sesibhekene naso sokuthi ke amanzi angabe safinyelela ngisho nasemphakathini? Ekufuneka siwusho ukuthi uhulumeni kababa uRamaphosa nohulumeni bangaphambilini bawenzile umsebenzi omuhle wokuthi bafeze ilungelo lomuntu elikumthethosisekelo sokuthi ke wonke umuntu waseNingizimu Afrika kufuneka wathola amanzi nenhlanzeko. Lowo msebenzi ke siwenze kahle isikhathi eside, kodwa ke kunamaphutha enziwe uma wenziwa lo msebenzi, ikakhulukazi abantu abaningi banabo ompompi emakhaya, kodwa ke kuney'nsuku lapho amanzi engasaphumi khona ngoba inqalasizinda abomasipala abaningi bethu bayiyekelele, ngoba uthola ukuthi inqalasizinda ineminyaka eminingi, and uma ineminyaka eminingi ke kwase kufika la isikhathi sokuthi ke imoshakale khona, lokuthiwa ke i-infrastructure decay. Manje ke kwagcina amanzi amaningi ayekhona kubantu bese sibanikezele amanzi, kwagcina sekuney'nsuku lapho amanzi alahleka khona phansi engena emhlabathini, lokho abakubiza ngama-water losses noma ama-non-revenue water. Manje abantu abaningi ukutholakala kwamanzi eNingizimu Afrika kwezinye iy'ndawo sekwehlile from ku-90% seku-67%. Inkinga yokuqala yokuthi-ke siyekelele ukulungisiswa kokuthi kulungiswe inqalasizinda lokuthiwa i-operation and maintenance. Okwesibili okwenzakalayo, kunabanye vele abantu ebesingakafinyeleli kubona. Uthola ukuthi abomasipala kunabantu okufuneka benze umsebenzi bangawenzi kahle ngendaba yamakhono, abanye bangakwazi nokuthi benze ama-project lana aqondene namanzi bawaqede ngesikhathi. Okwesithathu okukhona indaba yokuthi-ke umphakathi waseNingizimu Afrika usukhule kakhulu ngokwezibalo. Manje-ke akuzange kuhlinzekwe ukuthi-ke uma kukhula umphakathi nenqalasizinda mayikhule. Kodwa yini esikwenzayo siwuhulumeni kazwelonke? Umnyango wethu lo uholwa ubaba uMacingwane, sivumelene nomongameli ukuthi-ke masingenelele sisebenzisana nomphathiswa womasipala ukuthi-ke sibalekelele umasipala kuwo lo nyaka ophezulu. Sibeke imali engaphezu kuka-14 billion ukuze siwulekelele abomasipala ukuthi mawuletha amanzi kubantu kulungiswe inqalasizinda okwesikhashana. Uma kusalungiswa inqalasizinda, abomasipala mabanikezele abantu bakithi lamanzi lana sithi ngamanzi asepitsini noma amanzi lana amabhoholi, lento okuthiwa i-ground water. Okwesibili, babanikezele ngawo ama-water tanker la, kodwa babanikeze amanzi ahlanzekile ukuze singabi nale nkinga le esayibona ePitoli yaseHammanskraal, abantu besweleka, kuney'nsolo zokuthi-ke amanzi abengekho ezingeni elikahle. Yilezo-ke ezinye zezinto esizenzayo ukuthi-ke silekelele ukuthi-ke abantu bakithi kungasaleli ngisho yedwa la ilungelo lakhe logcotshwagcotshwa ngey'nyawo ukuthi-ke angawatholi amanzi noma kungabi bikho into yokukhucululwa kwenhlanzeko. Yebo mhlonishwa, ngiyakuzwa uphawula, uqale waphawula laphana udaba lokuthi selokhu kwadlula leminyaka edlulile belokhu kuphethwe kahle nje, kusatshalaliswa kahle amanzi eNingizimu Afrika, kuphethwe kahle, uhlelo lwamanzi luqhutshwa kahle. Uma ngabe kunjalo mhlonishwa, ususho ukuthi kodwa ngabe sikhona kule nkinga, ngoba nawe uma ngokubalula udaba lwengqalasizinda ukuthi ibinganakiwe, ngiyacabanga ukuthi izinto ey'fana namapayipi ey'gujelwe ngaphansi emhlabathini, uma ngabe kukhona abantu abaqeqeshelwe ukudila nezindaba zamanzi, bayazi ukuthi mhlawumpe kudlula isikhashana esithile kufuneka kwenziwe lokho okuthiwa i-maintenance, okuwukubheka ukuthi-ke zonke izinto zisahamba kahle. Kusho ukuthi i-maintenance ibingenziwa yonke le minyanga, yingakho sesibona sekuba nale nkinga ukuthi ingqalasizinda ayikho yonke esimweni ngesikhathi esisodwa. Njengoba nawe-ke mhlonishwa usho indaba yokuthi-ke senibeke imali eceleni yokuthi kulungiswe ingqalasizinda, ngisacela nje ukubuza okokuqala ukuthi uma ngabe-ke mhlawumpe lamapayipi okuthiwa le ngqalasizinda esuke inganakekelwe, mhlawumpe isiqhuma for example kwezinye iy'ndawo, lokho siye sibone sekuba nokusaphazeka kwamanzi nokuthatha mhlawumpe isikhathi ukuthi sibone omasipala behamba beyolungisa lawo mapayipi. Mhlawumbe nje ukulungisa leyo ngqalasizinda esuke isiyonakele ngalesi sikhathi kudla imali engakanani, nanokuthi kuyalandelelwa lokho okokuthi kudla imali engakanani? Esifuna ukusho ukuthi ukulungisa kwenqalasizinda kuyahluka kumasipala nomasipala eNingizimu Afrika, ngoba abanye omasipala bethu inqalasizinda yabo inkulu kakhulu, inde, uthola ukuthi-ke ingama-kilometers kwesinye isikhathi angaphezu kwama-thousands okufuneka bayilungise. Manje-ke abomasipala abaningi basenkingeni, ngoba uma amanzi elahleka, elahlekela lapha phansi emhlabathini, kwesinye isikhathi kulahleka amanani angaphezu kuka-40%. Abanye omasipala abancane baney'nkinga ey'nkulu, njengaseThekwini nje umasipala omkhulu ulahlekelwa u-52%. Uma ulahlekelwa lo 52%, lawo manzi awafiki emphakathini. Uma engafiki emphakathini, kunomthelela kwisikhwama sikamasipala in terms of i-revenue. Manje-ke siwuhulumeni kazwelonke sithathe isinqumo sokuthi-ke mabalekelelwe lapho umasipala, ngoba abanye vele abanayo nemali, ikakhulukazi nje masibuka lapha ya umkhandlu waseThekwini. Sithe makusondele isigungu lesi esikhulu sethu sebhodi yokuhlanzeka kwamanzi, uMngeni uThukela Water Board, ukuthi-ke kule minyaka le mababanikezele inqalasizinda ethile, including yona leyo kuhlanzwa kwendle le inqalasizinda ewu-10, babalungisele ukuze benze lento okuthiwa ukwakha nokuthi-ke bayi-operate, bese bebaqeqesha, bebanikezela leyo infrastructure. Ngoba uma singakhatha ama-water losses, uzokwazi umasipala ukuthi amanzi afinyelele kubantu. Uma abantu bejabulile, lawo manzi-ke sebawakhokhela. Okunye sikusho ukuthi-ke uhulumeni kazwelonke makakabuke le mali ahlinzeka ngayo umasipala esibiza ukuthi ngama-grant, ubanikeze nje lento okuthiwa i-once off ukuthi bakwazi ukulungisa i-infrastructure. Ngoba uma uyibheka le infrastructure, noma ungathi uyazama ukuyilungisa, kodwa enye ilimele kangangokuthi-ke sekufike isikhathi sokuthi lawo mapayipi kufuneka akhishwe wonke ukuze kufakwe amapayipi amasha akwaziyo nokuthi-ke akale amanzi, ukuthi-ke bathatha amanzi angakanani, uchitheka amanzi angakanani, angakanani amanzi afika lapho. Nala eGauteng, eGoli, siyakwenza lokho. Uma ubuka kulo masipala okuthiwa-ke Emfuleni, singenelele safaka ibhodi lethu elikhulu okuthiwa u-Rand Water ukuthi ubalekelele. Yilezo zinto-ke esisho ukuthi-ke abomasipala nemali abayithengisa ngayo amanzi, abayithola njengenzuzo, mabayibuyisele phela kuyo le nqalasizinda le, ukuze le infrastructure le ikwazi ukuthi-ke ibuyele ibe sesimweni esikahle. Kungenziwa lo hlelo abavamise ukulenza ukuthi uma beyithola imali bethengise ugesi namanzi, bavele babhadare zonke izinto, bangayibuyiseli leyo mali leyo ukuthi-ke bayi-investe back kwi-infrastructure. Mhlonishwa uMahlobo, njengoba nawe ke ubalula udaba labasebenzi bakamasipala kanjalo ke nokuthi uhulumeni kufuneke mhlawumbe abanike imali eyi once off ukuze bakwazi ukuthi balungise ingqalasizinda. Ngokwakho ukubona, ucabanga ukuthi lapha komasipala kunabantu noma abaholi abanawo ama skills, abaqeqeshekile ukuze bakwazi ukumelana nale nkinga, okuwukuthi phela uma ngabe sekufika le mali, mhlawumbe mangathi uhulumeni uyabanikeza, bayokwazi ukuthi babhekane nenkinga, bakwazi ukuyilungisa ingqalasizinda? Njengoba bengishilo nje ekuqaleni, uhulumeni basemakhaya benze liningi kakhulu ukuthi-ke bashintshe iy'mpilo zethu la sihlala khona singabantu baseNingizimu Afrika. Kodwa njengoba usho, abomasipala abaningi ubuholi buyacicisa, ikakhulukazi lo hulumeni abakhona lapha phansi bokubambisana okuthiwa i-coalition government. Siye sithi siyangenelela, siyabalekelela ukuthi baplane, benze ama-business plan, sibanike nemali. Kodwa namuhla uma ukhuluma nosodolophu okhuluma naye, ngeke wazi ukuthi lothi lishone ilanga lo sodolophu esasekhona ngalo hlelo lukahulumeni olukhona lokubanjiswana laphaya olungasimeme. Okwesibili, kunabo abomasipala abatheme beqasha abasebenzi, baqasha abasebenzi abangenakhono. Uyababona ukuthi bayaxegaxega, abawazi umsebenzi. Iphenyo lwethu noma inangane i-report esiyikhiphile-ke ekhuluma ngokuthiwa i-blue drop noma i-green drop ikhombisile ukuthi-ke omasipala abaningi behlile ngokuhlanzeka kwamanzi a-clean ey'ndaweni ey'ningi. Izinto okufuneka bazenze nje ukuthi-ke bawahlanze, bafake le mithi lena okuthiwa wo-chlorine ukuze babulale amagciwane. Abaningi banenkinga. Uma ubuka lamanzi endle lana okufuneka ahlanzwe nokuthiwa ama-waste water treatment works ehle kakhulu ey'ndaweni ey'ningi, uyayibona inkuxuza igcwele lapha phansi emzini yabantu laphaya, okufuneka leyo nto leyo ngeke iyalungiswa. Siyakhuluma-ke nomnyango omele ohulumeni basemakhaya ukuthi-ke lana ngakithi okuqondene nendaba zezamanzi njengakuma-Water Services Authority, asisabafuni ukuthi-ke abantu befakwe bengenawo amakhono, ngoba abantu ebengenawo amakhono abenzi into okufuneka bayenze ukumaneja le system. Nizobhekana kanjani-ke emahlobo nabantu abangawazi umsebenzi abaqashelwe wona nabangathathelwa iy'nyathelo ngenxa yey'nqumo zabo ey'ngaphusile? Njengoba usho-ke nawe ukuthi-ke kuba nayo leyo nkinga yokuthi abantu mhlawumpe abanye abaqeqeshekile or abanye bathatha iy'nqumo-ke ey'ngaphusile, okwenza ukuthi-ke ebese ukufike ukufinyelela kwengqalasizinda emphakathini kungenzeki. Mhlawumpe komasipala lapho enibona khona ukuthi cha, laba bantu abanalo ikhono noma bakwazi noma bayehluleka, yiziphi iy'nyathelo enizobathathela zona? Kunohlelo lwethu esilubiza ngokuthi-ke ngolokuhlengahlengisa, lubuye luhlole inangane amakhono akhona kumasipala, ukuthi umasipala njengoba unikeziwe ngokomthethosisekelo neminye imithetho ekhona eNingizimu Afrika ilungelo lokuthi basihlinzekele ngamanzi. Uma umasipala uhluleka, kunokuthi-ke uhulumeni kazwelonke uyakwazi ukungenelela ngokomthethosisekelo, lento esiyibiza ukuthi-ke ukubalekelela noma ukubalekelela noma sibasapote ngo-section 154 we-constitution. Komasipala abaningi siyasondela kubona, sibabonise, sibaqeqeshe. Kodwa kunabomasipala okuthi-ke noma ngawuthi uyalekelela, uyabona ukuthi-ke akukho ukuthi izinto zikwazi uku-improve ziye ezingeni elingcono. Uhulumeni-ke uye ngenele ngalo hlelo layo i-constitution, umthethosisekelo kuthiwa-ke usection 139. Nathi kunomthetho wezamanzi kwi-Water Services Act, siyakwazi ukungenelela ngohlelo esilubiza kuthiwa usection 63, lapho sifike sithathe khona amandla wonke siwenze lo msebenzi thina. Kuthi-ke ngesikhathi siwenza lowo msebenzi, silungise inqalasizinda, silungise ukuhlengahlengiswa kwe-structure ngaphakathi namakhono ngaphakathi. Uma sibuka nje umasipala omkhulu laphaya eWelkom okuthiwa iMatjabeng, singenelele kulowo masipala. La ePitoli eTshwane singenelele, ey'ndaweni ey'ningi eNingizimu Afrika siyangenelela. Nakhona laphaya ekhaya eThekwini nakwezinye iy'ndawo singenelela ngalo hlelo lokuthi siyabanceda, lokhu kuthiwa-ke usection 154, ukuze abantu bakithi kungathi uma kuxega umasipala bese ilungelo labo lokunikezelwa kwamanzi noma ukuhlanzekwa ngenqalasizinda bese kudicelelwa phansi. Manje mhlonishwa-ke, izophela nini-ke inkinga yamanzi? Noma mhlampe singakulindelani okufanayo njengalokho sekwenzeka ngey'ngqinamba zokucisha ugesi, mhlampe sizwe sekuno-water shedding? Kufuneka sikusho ukuthi-ke ngokwethu kumnyango wezamanzi, abantu abaningi bathi-ke uma kushaya lo nyaka ka-2030 abantu baseNingizimu Afrika bazobe bengenawo amanzi. Thina-ke siwumnyango sithi-ke lokho ngeke kwenzeke, kodwa inkinga ezokwenzeka ukuthi-ke amanzi akithi azobe ekhona. azobe engahlanzekile ukuthi-ke asetshenziswe ngabantu ngenxa yale nkinga yokungcoliswa kwamanzi ngoba ukungcola kwamanzi eNingizimu Afrika sekundlondlobale kakhulu lokhu kuthiwa-ke i-deterioration of i-water quality. Manje-ke kufuneka sikwenze lokhu ukuthi-ke sibantu abantu bakithi ney'mboni ey'nkulu bayeke ukungcolisa amanzi, siyobathathela iy'nyathelo namanje siyabathathela iy'nyathelo. Inqalasizinda-ke enkulu lapho senza amabhiliyoni ngama-project uyabona lana e-Eastern Cape kunoMkhomazi, e-Western Cape kune-Clan Williams Dam, uyabona eLimpopo kuneSikhukhune siletha inangane inangane i-Dewop Dam, eKwaZulu-Natal kunaboMkhomazi, ama-project amakhulu esiwenzayo senzela ukuthi-ke abantu bakithi kungabi bikho isikhathi sokuthi-ke amanzi aphelile. Ama-project angaphezu kwa-110 billion yiwona azosinceda noma ukulanda amanzi kwizwe lalapha eLesotho ey'ntabeni njengoba sasivumelene ngeLesotho Highland Scheme. Kodwa-ke okufuneka sikwenze ukuthi-ke omasipala mabazame ukuthi-ke bakhulise noma ba-improve inqalasizinda ikakhulukazi ama-treatment plant nama-reservoirs ngoba umphakathi wakithi ukhule kakhulu bese-ke silwisana nalokuthi-ke kulahleka amanzi angene emhlabathini kanti yizwe esilaziyo ukuthi-ke alinawo amanzi anele. Uma kunama-water losses kunenkinga. Ekugcineni kufuneka sazi ukuthi-ke ngoba nje kushintshe isimo sezulu le nto kuthiwa i-climate change kuyofuneka sibambisane nomphakathi indlela oyiphatha ngayo ungakwazi ukuthi uqhubeke usebenzise amanzi ngendlela engenabo ubunono. Okwesibili kuthiwe noma kwakhiwa kuyiwa phambili izinto ey'fakwa emzini zokuthi njengama-toilet njengamashawa makungabi lana asebenzisa amanzi amaningi. Uhulumeni unaso isiqiniseko sokuthi-ke uma ubambisene nabantu bakithi ngeke sibe nayo le nkinga ecishe yavela lapha edolobheni elikhulu lase-Cape Town okwakuthiwa u-day zero ngoba abantu bashintsha indlela abayiphatha ngayo kwabuye kwasetshenziswa lento kuthiwa ngama-bylaws. Uma ungayiphethe kahle uthole i-penalty bakwazi ukuthi-ke bakushaye ekhikhini ukuze-ke ushintshe indlela oyiphatha ngayo. Yebo Mhlonishwa sesiphetha nje-ke njengoba ukhuluma-ke ngendlela yokuphatha amanzi. Mhlawumpe ubona ukuthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zinolwazi olwanele noma yifundisekile eh, ngendlela eyanele ngokonga amanzi kanye nje nokusebenzisa amanzi. Mhlawumpe zikhona iy'nhlelo eninazo zokufundisa abantu? Zikhona kakhulu iy'nhlelo esinazo ikakhulukazi ukuthi kuthiwa umthente uhlaba usamila lapha ey'kolweni Iy'ngane zethu ziyafundiswa ngale nto okuthiwa ngama-water wise campaign. Bayayibona izinto okufuneka bazenze bangazenzi. Kunalo nohlelo lana uma kuqala inyanga kaMarch la kuthiwa nje i-water week khona la sifundisa khona abantu. Kodwa-ke siyavuma siwuhulumeni kuningi okufanele sikwenze ukuthi-ke sikwazi ukuthi sifundise umphakathi. Kodwa umphakathi wakithi waseNingizimu Afrika siwuhlonipha kakhulu ukuthi-ke uyakwazi okufanele nokungafanele ngoba sibhekene nenkinga yamanzi. Siyawucela umphakathi waseNingizimu Afrika mawenze okufanele, mabawaqoqe amanzi bawasebenzise kahle labo abawatholayo. Laba abangakakwatholi uhulumeni wakithi mawenze noma yini okufanele uyenze ukuthi okwesikhashana Mawabanikeze amanzi ngoba phela ngeke uwasave amanzi ungenawo kusalungiswa ini inqalasizinda. Abangafuni-ke ukulalela lowo mkhosi esiwuhlabayo kuyofuneka-ke uhulumeni omasipala basebenzise imithetho yabo ukuthi-ke babajezise kufake nokuthi-ke kube nento abayikhokhayo uma beqhubeka bengayiphathi kahle ngokusetshenziswa kwamanzi. Sibonga kakhulu-ke mhlonishwa ngesikhathi sakho ngethembe-ke nokuthi cha nangokuzayo uyosinikeza nje-ke ithuba lokuthi ube nengxoxo nathi ngokuphendula malungana nomsebenzi womnyango wakho sikufisele nosuku oluhle. Sithokoza kakhulu niwe nosuku oluhle manje. Siyabonga. Mbukeli-ke besinengxoxo nephini likangqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko sibhunga mayelana nodaba lokuntuleka kwamanzi ey'ngxenyeni-ke ezahlukene zezwe osekuthanda phela ukuba-ke insakavukela umchilo wesidwaba. Okwamanje-ke mbukeli sizothi nje-ke qu ke sibheke eh, laphaya ey'tolo sizobuya. Mangabe sibuya-ke mbukeli sobe sesibuya-ke sesingena ehoreni lethu lesibili sesikutshela ngey'hamba phambili.